Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu kakhulu nje ngomusa wakhe nobuhle bakhe kithi njalo. Amen. Sibonga ukuthi njalo besa-introduce abazalwane babantwana baNkulunkulu njengoba sebeshilo. Amen bazalwane. And baba Mofokeng yena simazi kudala impela. Amen. So kuyintokozo kakhulu ukumbona after isikhathi eside kanje sagcinana. Praise the Lord. So bazalwane kona isikhathi sethu sekuhamba impela, but kungcono ngoba namhlanje senze i-revision. Amen bazalwane. Last week sakwazi ukuthi siqede yonke into in terms of i-content. Amen bazalwane. So namhlanje ngifisa ukuthi we're going to start with just revising quickly yonke into esesiyikhavile up to now. Amen bazalwane. And then mase ngizodedela nethuba lemibuzo bazalwane. Amen bazalwane. Because now I think if ever last week we had isikhathi semibuzo mhlambe bengacishe sikwazi ukugoqa, but I think namhlanje ithuba eli right sikwazi ukuthi if there are any questions ikwazi ukuthi ivele. Amen bazalwane. And then we attend to those questions, and then futhi sizonikeza nethuba kubantwana baNkulunkulu abasho ukuthi mina njengoba sisakhuluma ngomnikelo nje ngiyamazi uNkulunkulu esebenza empilweni yami noma ngimbone ngenelela as a result of ini lenkonzo yomnikelo. Amen bazalwane. Athi nginabo ubufakazi obutangible on my side pertaining to iminikelo, then nalabo bazalwane they are allowed ukuthi bangaphamisa and then they can share lokho abazokusherisha. Amen bazalwane. So ke given the fact that last week kunabazalwane akade bengekho, amen bazalwane, ngizofisa ukuthi sibuye siyenze futhi i-revision starting from ekuqaleni kade siqala nje from the beginning up to the end, yonke into esiyithintile pertaining to isifundo somnikelo. Amen bazalwane. Ngizokudedela nje kubantwana kaNkulunkulu ukuthi baveze, mhlambe we can start from la siqale khona all the way up to la sigcine khona. And then ngiyacabanga ukuthi mic ikhona available engafinyelela abantwana kaNkulunkulu, so I'm going to allow them ukuthi ke as siqhubeka bakwazi banikeze leyo feedback noma le updates yini esiyifundile up to this point. Amen bazalwane. And I know mhlambe ngabonala njenge repetition, but this is very important for ukuthi sonke sibe ne clarity yokuthi what have we covered, what are we supposed to do and how are we supposed to do it. Amen bazalwane. If nizokhumbula on our very first session khona example eyenziwa yokuthini, yokuthi for ukuthi kukhanye la endlini, angithi yabo, if ukuthi you desire ukuthi kukhanye, ziningi izinto ezenzakalayo behind the scenes so that kuzokhanya. Amen bazalwane. Mangathiwa khona okungenzekile kuloko kufanele kwenzeke, kuzongakhanyi. Amen bazalwane. And mangakhanyi then kuba inkinga because you don't end up not knowing exactly which one of these things engenzekile, which is why it's important ukuthi you do everything ngale ndlela efanele yenze ngayo procedurally nange order yakhona, and then in that way you can ensure ama results. Njengala ngithi kuze kukhanye kukhona izintambo. Amen bazalwane. Khona izintambo esingayiboni ezihamba ngaphakathi kuphi eyindongeni. Amen bazalwane. Thina into esiyibona ngamehlo ethu sibona ini, sibona iswitch le la icindezelayo, sibone ne light le nama globe. Kuyenza ngenkathi uthi akukhanyi ngoba ama globe iwona asephelile, so akukhanyi. Noma ngenkathi uthi i light itself inenkinga, noma intambo inenkinga, noma onisiwe switchini. Amen bazalwane. So now that's why it's important ukuthi masifunda we study thoroughly step by step. Oh, this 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 this, nazi izinto ezilindelekile, and then mase thina siyaqikelela ukuthi lokho okuvelayo ukuthi kulindelekile sikwenze, and then ekwenzeni kwethu I can guarantee you ukuthi ama results ngeke ungawaboni because you have done what you are supposed to do ngendlela efanele wenze ngayo. Amen bazalwane. So ngizobadedela abantwana kaNkulunkulu this time. We'll start from where we started even when we revised last week, and then but now we'll go all the way up to the end la sigcine khona. So by a show of hands, uma umzalwane ofisa ukuthi asiqalele. If not, ngizomkhomba nje. So we'll be starting from where we started ku 2 Corinthians chapter 9 bazalwane. Should basically la khulunywa khona nge-procedure and clarification of the measure expected mangabe kuziwe emnikelweni. Sisimbali. Bale inkosi ndaba. uNkulunkulu ukhuluma ngokuthi uyena onikezayo ohlwanyelayo imbewu nesinkwa sokudliwa. Aphinda akhuluma indaba ukuthi ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana nohlwanyela kakhulu futhi uyokuvuna kakhulu. Is there any more that you'd like to say? Ukhumbula. Kuthiwani konje ngabahlwempu? Ukuthi uNkulunkulu uthanda ukuthi ngalokho esikhiphayo ikona okwazi ukuthi kubhekelele nalaba abadingayo ukuthi basizakale. Hallelujah. And futhi enye into evela ukuthi kulo onjani kuthiwani kuthiwa le khona izwe indawo ethi lenkonzo ayiqedi kuphela ukweswela kwabangcwele kodwa yenze njani yandisa nokumbonga kwabaningi ngenxa yemisebenzi yabo emihle uNkulunkulu. So now we understand ukuthi as we give, in your giving kahle hle wena usuke uthini, I'm stepping out of poverty even if ngathiwa bekhona isimo sokuleka. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu sisona. Let us proceed bazalwane. We spoke also of one system Zandile, okay. We spoke also of a measure that is expected. Amen bazalwane. So a procedure with how, and then there is also a measure. But again ngizomdedela sisandile aqale la bezoqala khona mhlawumbe azafinyelela nala kwi measure. Amen. Amen. Ngizoqala lapha ku 2 Corinthians 9 mina ukuthi kwavela ukuthi asinike ukunikela uyazinqumela. Uma unikela ingcosana uzovuna ingcosana, unikela uthokozile. Ukunikela kuqeda ukwesela kuphela but ukumbonga uNkulunkulu. Ukunikela uyakunikeza imbewu kanye nesinkwa sokudliwa. Amen. Amen. Ngibuye ngiye lapha ku 2 Corinthians 8 uverse 1 to 15. Ukuthi babebhekene nezinkinga eziningi kodwa babenikela ngokungangamandla abo. Kuyilungelo lethu ukuthi sinikele, akusenzi sicebe ukuthi sinikele. uNkulunkulu wabampofu ukuze thina sicebe. Amen. Bese ngiya lapha ku Matthew 5 uverse 20 ukuthi ukulunga kwethu kufanele kudlule okwababhali nabaFarisi. Amen. Ukuthi inkonzo yomnikelo wenza kuxhumane kwi unlimited supply. Amen. Amen. Ngiyaqaphuqaphuza njalo. Yes, yes. Then ku 1 Corinthians 6 verse 1 to 4 ukuthi ukunikela kuvela othandweni. Uyaqongelela mozonikela njengoba kuhleze kusho ukuthi faka usheleni phezulu kwasheleni then bese uletha sekuyisambe. Amen. Then lapha ku Luke 6 verse 38 ukuthi uma ngabe unikela indlela onikela ngayo indlela ozothola ngayo nawe. Futhi uma unikela usheleni nawe uzothola usheleni. Amen. Then uMark 12 verse 41 verse 44 to 44 I mean uthi themba uNkulunkulu ngomnikelo wakho. Uma unikela ngo 100% naye uzonezela more than lo 100%. Amen. Amen. Akuyi ngokuthi unamalini ke monikela, unikela ngemali onayo. Hayi ukuthi ngoba mina ngino 10 billion sekusafanele ukuthi nginikele kangcono mina ngoba ngino 10 billion ngikhiphe enkulu, njengoba kulapha ezwini kwakulinganiswa ngonkosikazi owanikela ngefatingi. uNkulunkulu akabhekanga ukuthi mina ngino 10 billion enginikele ngawo, but ubheke enhliziyweni nanokuthi nginani esikhwameni esele. Yilokho okubekwakhulunywa lapha kuMark. Then kuMalaki 3 u6 verse 12 uthiwa ukunikela 6 to 12, yeah? Yes. Ukuthi Kukhona amandla omnikelo kwalethayo endlini yenkosi. Kukhona ukuyisibusiso ukuthi sinikele. Amen. Then gase last Sunday wami wasekumamdumo. Amen. Hallelujah. So sisizandile uthe ukuhamba naye impela, ngiyakhumbula wayengekho last week, so avela angicatha akazongena kakhulu kulokhu sathi kuthinte last week, but abazalwane abakhona bazosisiza ukuthi ke si recap on that. But basically kulokhu abantwana baNkulunkulu sebekuthintile khona bephakamisile. Oh, good, Michael. All right. Amen bazalwane. Amen. Bazalwane, ngizocela ukuthi mina ke ngixolise ngoba bekade ngekho ke njengoba kade kuqala lolu hlelo. Bazalwane, ngizocela ukudlulisa lokhu. Ukunikela bazalwane kubaluleke kakhulu njengoba singabantwana baNkulunkulu. Ngizocela ukuthi siyenze okugodwa njengoba esizokwenza bazalwane. Ungavumi ukuthi unikwe imali umuntu yokunikela, akunikeze. Ufanele imali iphume kuwena uzukwazi ukuhamba uyonikela ngayo lapha yana. Lokho uzobe ufana nomuntu onganikelanga, njengoba mina ku Mike ngizokunikeza imali iphume ephaketheni lami ngithi hamba onikela. Akusona, izobe ingekho sona isibusiso esizobe size kuwena, ngazi. Kodwa ngiyabonga bazalwane, uNkulunkulu. Hallelujah. Ngicela ukuthi mhlawumbe before ngimdedele uMamboni, we're just going to do a quick clarification and direction kulo abantwana konke sebekuthintile up to now. Ngizogcina kulokhu up before une last week. So nje from back then up to now, ukuthi bazalwane ngifuna ukuthi ngi-underline ama key points. Ama key points athini? One, ukuhlwanyela kwakho it determines ukuthi uvuna kanjani. So uhlwanyela ingcosana, uvuna ingcosana, uhlwanyela kakhulu, uvuna kakhulu. Number 2, kubalulekile ukuthi ekuhlwanyeleni kwakho uhlwanyele uthokozile. Amen. Ukuthi unikela uthokozile. And into edala ukuthi unikele uthokozile uku-understand umphumela nesizathu salento le osukuyenza. And then okunye bazalwane, ukunikela kuveza yini? Ukulunga kwaNkulunkulu ngathi. And then as a result of iminikelo yethu, baningi abanye abantu abagcina bembonga uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi emihle eyenzeka through ini? Iminikelo yethu. And then okunye kuyavela ukuthi ekunikeleni thina into edala eyenzakalayo ukuthi ukweswela kuyavaleka. Lokho sikuthola la ethini ethi lo ukukhonza ngale nkonzo akuqedi kuphela ukweswela kwabangcwele, kepha kudala abaningi bambonga uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yabo emihle. So uyabona ukuthi indaba yokuphela kokweswela is just a byproduct. Kahle hle i-core issue la kuthini abantu abambonga uNkulunkulu through thina. Should let us be, asibe isandla saNkulunkulu esi outstretch laphana ukuthi sifinyelele empilweni zabantu. uNkulunkulu uzofinyelela ngathi kubantu. Amen bazalwane. And then mesibambonga uNkulunkulu ngenxa yani yemisebenzi sobe siyenza. So now ngithi iminikelo le so sinikela sothi imali sanika nokunye nokunye, but if we speak of imali, le imali is a tool. Amen bazalwane. Should kuba yithuluzi manje silisebenzisa ukuthi abantu ababonga uNkulunkulu, because we'll use the tool ekutheni siveze amandla kaNkulunkulu, and then in so doing ngokuthi sifinyelele lapha, sifinyelele lapha, singenelele kulokhu nalokhu ongayinkinga ezibhekene nabantu. Then mesiyasho ukuthi kodwa konke lokhu kwenzeka egameni likaJesu, and then people give praise to uNkulunkulu as a result thereof. Amen bazalwane. And then okunye sabo ukuthi kukhona ini isikali esilindelekile, because njengoba uyikhethela, kodwa ukuyikhethela kwakho kuyi range ethize, hayi ukuthi uyikhethela from zero. Amen bazalwane. So ukuyikhethela kwakho ku based ekuthini? Ku based ekuthini masobheka ukwenza kwabantwana baNkulunkulu lapha ebandla laseMacedonia, kuthiwa banikela ngangamandla abo, bazibanikela nangaphezulu kwamandla abo. So now sesiyathola from izwi laNkulunkulu ukuthi oh, kusho ukuthi khona isikali kuthiwa amandla omuntu. Amen bazalwane. So leso sikali lesi kuthiwa amandla omuntu, kubalulekile ukuthi sibe nayo understanding ukuthi oh, so if ngizonikela then akufanele nginikele less than amandla ami. Amen bazalwane. Ngoba ngabe kuzoba less than amandla ami, then lokho kuzoba i-challenge kumina. Amen bazalwane. Enye into evelayo laphana kubaseCorinthians chapter 8 kuthiwa uJesu Kristu wabampofu ngenxa yethu ukuze thina senjani sicebe. Amen bazalwane. So you need to understand ukuthi makuthiwa yena he took a form of poverty so that thina soceba, then it means kahle hle NgokaNkuluNkulu wena njengoba umntwana wakhe akufanele ube umuntu oswelayo. You need to have more than enough ngoba umntwana kaNkuluNkulu. Amen bazalwane. So that is our right, ilungelo lakho, but now kufanele u-align now with what is expected of you. Amen bazalwane. Ngoba already njengoba kuthiwa uJesu Kristu wakwenza umsebenzi, he did that project. Wawenza already umsebenzi. Wena okwakho ukuthi you must enjoy ini the fruits of that labor. But now to enjoy the fruits of that labor, fanele nawe ubambe lakhe ijoka. Ngoba azange asho ukuthi uJesu ukuthi nina enisindayo lethani ijoka lenu base niyahamba nini ngaphansi. Wathi ngizonikezela lami elinjani elula kodwa. Amen bazalwane. So now it means there is a responsibility onayo now that you need to do something. But leyo ozobe ukwenza it will be much easier than lokho obuzobe ukuthwele if ever kade ungazange uze umthwalo wakho uleke ulethe kubani kuJesu Kristu. Amen bazalwane. Now mase siza ku Matthew 20 ila sekuvela khona ukuthi oh ukuze sithole i-clarity ngamandla ethu thiwani ukulunga kwethu thina makunjani mangabe ngaphansi kwababhali nabaFarisi uthi makuthiwa mangakudluli okwababhali nabaFarisi then angeke siwubone umbuso wezulu. Now when you speak of the kingdom of heaven now it's like the manifested promises of God. So lokhu uNkulunkulu akushoyo kuthina ngomnikelo nangawo konke lokhu esuke sikwenza when we are offering, it's important ukuthi si understand ukuthi njengoba ukunikela kuyindlela yokuveza ukulunga kaNkulunkulu, then indeed kanjalo uma ngabe sizonikela sidlule ababhali nabaFarisi, then we are doing lokhu kulindelwe yizwi kaNkulunkulu. Sesithola ini lapho bazalwane? Sesithola i-indication yamandla, ngoba manje sesitholeni i-minimum limit. So i-minimum limit yini? Asingabi less than ababhali nabaFarisi. So sesiyabona ukuthi oh kusho ukuthi ekuyikhetheleni kwethu siyikhethela in the region above ababhali nabaFarisi going to 100%. Amen bazalwane. And then saveza futhi kwavela futhi ukuthi ngokwezwi indlela esithola ngayo efinyelela ngayo imali kuthina ayifani. Komunye ingafinyelela on a weekly, omunye ingafinyelela monthly, omunye every day khona imali esuke izongena kuyena. So kulokho kusuke kuzofinyelela kuwena, yazi ukuthi ni kukona khona nembewu ifanele wena uyitshale. Amen bazalwane. Ngoba njengoba lisho izithwani yena uNkulunkulu kanjani uyanikeza ini imbewu kanye nesinkwa sokudliwa kulowo njani ohlwanyelayo. Hallelujah. So ke kuyavela ukuthi uyayiqongelela kancane kancane laphana and then ultimately mase uyakwazi ukuthi unikele ngesikhathi esisuke si designated. And then okunye kwavela ukuthi ekunikeleni kwethu le ngokulapha kuLuke 6:38 bekusafakazeleka le ndaba ukuthini ohlwanyela ingcosana uvuna ingcosana, ohlwanyela kakhulu uvuna kakhulu. Kuthiwa the measure that you give is the measure with which it shall be given unto you. Amen bazalwane. And then lapha ngoka Mark kukhulunywa ku Mark chapter 12 kuthinta indaba yani yobufelokazi lo wafika wanikela amafatingi lapha. Amen bazalwane. uJesu ebhekile wayesethi uJesu hayi hayi yilo onikele ngaphezulu kwako konke, ngoba lo kunikele ngakho konke nawo, kanti abanye bacaphune kokuningi, yena wanikele ngakho konke, kusho ukuthi yena wahambisa 100%. Now that gives us an indication ukuthi oh kusho ukuthi uNkulunkulu mebuka ukunikela kwethu uyabuka ukuthi kahle sinikela sithathaphi. Amen bazalwane. And ayikho into ecashile kuyena. Praise the Lord. So ke that gives us now indication also yokuthi oh kusho ukuthi akekho ophuma discharge, ngoba njengoba lo mfelokazi wayehlupheka engenalutho and she gave all of what she had. Okusho ukuthi akekho ozothi mina hayi mina ngilokuncane mina nginjani angizokwazi ukunikela. No, there is no such. Ngoba kulokho uNkulunkulu is aware of what okufinyelela kuwena lokhu namandla akho, and then he's expecting you ukuthi uthembeke. Yabo, uzokhumbula even indaba yamathalente kuthiwani kufanele akufani angithi amathalente, kodwa kubalulekile kuloko osuke ufinyele kona wena thembeka ngako ukuze uNkulunkulu akwazi ukuthembe nangokukhulu. If uhlulekile ukuthembeka okuncane uzothenjwa kanjani ngokukhulu? Hallelujah. All right bazalwane, then ke sathinta ke enye indaba ebalulekile lapha kuma sesiyakuMalakhaya ukhiye okhulu lapha ngifisa ukuthi siwubheke ile ukuthi kuthiwani kuthiwa they must bring their tithes and offering to the storehouse. Amen bazalwane. Ibizwa ngokuthi ngokuthi yindlu yani yengcebo. So it's giving us now an indication ukuthi as much as babenikela babengenzi noma yini noma kanjani noma bahambise noma ikephi noma, but they had a specific location ukuthi lo mnikelo fanele uye kephi. Amen bazalwane. Uye endlini yengcebo. Okwenzisa okuvezayo ukuthi kusho ukuthi kahle hle there is a specified location esinikezwa yona. But now sabuka ukuthi oh phela labantu kwabantu bomthetho okhulunywa nabo laphana. Mase sizwa ngala in the New Testament kuthiwani ngale ndaba ye-location? Hawu, naku sesiyabheka kuthiwani babenikela mase bethatha lokho abakunikelile bakuyisephi ey'nyaweni zabapostoli. Hawu, okay, so now nakhona there's still a location evezayo ukuthi they took it to ey'nyaweni zabapostoli, and we see it in different places. Ukhuluma ngako lapho Acts chapter 2 naku Acts chapter 4. Sasabona nenye into futhi ukuthi hayibo, njengoba behambisa laphana kahle kahle indaba yokunikela kwabo, sengingena manje, sengingena kule ya last week ke manje, sengizoyidedela abazalwane ke futhi because sengiqedile isummary yangala, sesingena ke kuya last week ke manje. Praise the Lord. So angidedeli uMambuni aqhubeke. Hayi baba, mina bengizokwenza lento kade uyenza manje, kodwa ngingathi usuyenze vele ngaphezulu kwami. Amen. Bengisuka lapha ku kusiza ngi-edifya kancane laphana kunamanye ama-scriptures kade awasho elandelana lapha ku uMatthew 5 verse 20, uMalaki, ngithi ngizo-edifya ngiya nakubaseMacedonia. Amen. Kodwa ubaba useshaye more exceedingly. Amen. Bazalwane. Glory to God. Amen. Ake singene ke kwa last week ke manje. Oh, nangu sisimbali inkosi. Amen. Amen bazalwane, sabheka lapha ku Acts chapter 5 ngengikusho konke. So ku Acts chapter 5 safunda ngaleya couple Ananiya noSafira, elithi izwi likaNkuluNkulu baqamba amanga kuMoya oNgcwele, lithi izwi likaNkuluNkulu bakhipha ingxenye yemali okufanele ukuba bayikhiphe. So siyathola lapho ukuthi indlela uNkulunkulu enza ngayo bafa same time, and sithola ukuthi uyakhuluma abapostoli bathi ngokuba lokhu nikwenzile ukuba nivumelane ngokungeyona intando kaNkuluNkulu. So lokho kwasifundisa ukuthi uma ngabe so safunda ukuthi uNkulunkulu knows the true measure of what you get. So ke kwasikusho ukuthi lokhu uNkulunkulu akunikeza kona kumele ube neqiniso, ngoba uNkulunkulu uyakwazi lokho okutholayo. And then safunda lapha incwadi kabaseRoma chapter 11 verse 6, safunda ukuthi uma verse 16 elithi uma ulibo lungcwele nenhlama injalo, uma impanda ingcwele namagatsha anjalo. Sase sifundiswa sichazela ubaba ukuthi it talks about your first fruit, ukuthi if your first fruit is holy, then your lamp is going to be holy, nokuthi if your roots are holy, and then nama branches are going to be holy. So kwasifundisa ukuthi yonke into esiyenzayo asibeke uNkulunkulu kuqala. So everything that we do before we even go and do anything else, let God come first. And then safunda lapha encwadini yaMatthew chapter 6 verse 3 to 4. Angisakhumbuli kahle ivesi ukuthi lalithini, but into engiyikhumbulayo ukuthi wathi uma ngabe wabela isipho isandla sakho sokunene, isandla sakho sokhohlo masingakwazi sikwenzayo sokunene. So wasusifundisa ukuthi uma ngabe ngabela umuntu isipho, akube kuukuthi lonto leyo iphakathi kwami noNkulunkulu, mangingakwenzi ngoba inhloso ngithi ngifuna udumo lezwe. So wase washo ukuthi as much as uJoseph yena into ayenza ukuthi athi mangabe eyitholile waletha imali kubapostoli, but lokho kumele siqonde ukuthi kunomehluko ukuthi uma ngabe imali, njengosifundisa ukuthi uma ngabe kuukuthi why sibhala imali amagama ethi emaphepheni, wathi the reason is that is for the purpose of administration. But kodwa kubalekile futhi ukuthi uma ngabe senza ukulunga kwethu, mangabe ukuthi esikwenzayo kuukuthi sifuna ukuthi sikwenzele udumo lezo, noma sifuna ukuthi sipraise abantu, noma kuukuthi sifuna ukwenzela ukubuka phambi kwaNkulunkulu, kodwa mangabe ukwazi ukuthi esikwenza enhlizweni emhlophe. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Wahamba nayo sisibali inkosi. Ukhona kubazalwane befisa ukuthi a-add noma bathi hayi usevele waqeda konke waphephetha. Keqa bagule. No, Khona iphathi esalayo la, ngisho ukuthi khona iphathi esalayo bazalwane. First Kings, First Kings. Satholani lapho First Kings chapter 7, 17 verse 7 to 16. What did we get there? Ngambona. Indaba kamfelokazi. Amen. Amen. Hallelujah. Siza uNkulunkulu ethi enene umprofeti akahambe usemlungiselele. Amen. Ozomnakekela. Amen. Bazalwane mayifika umprofeti uyafika unkosikazi uyacasha uyacakasha. Amen. Ufuna ukubasa abazalwane mase yapheka ke impushana namafushana sela amancane badle nendodana yakhe mase beyafa, usho yena ngomlomo wakhe. Amen bazalwane. Isithi indoda kaNkuluNkulu, hayi qala ngami ngokuba uNkulunkulu ushilo ukuthi akuyi kuphela. Amen bazalwane. Amen. Nangempela kowesifazane othemba uNkulunkulu, amen, wenza njalo. Lithi izwi likaNkulunkulu badla ke bazalwane, akuzange kuphele futhi baze baba baningi ababedla kulo mpuphu namafutha. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Oh nangu mamdlami. Amen. Kuma Acts 5 verse 1 ngathi ngithande ngalesikhathi kokuthi umama lo nobaba bavumelana kokuthi bazathengisa indawo kepha bese bona bayaphuma esivumelelweni. Amen. Hallelujah. Amen. So into lengiyibone lapho kokuthi ukufa kwabo bona bafa kwamampela kepha ngemusa wakaJehova kulesikhathi samanje thina sifa emqabangweni wethu naseyingqondweni zethu kwekuthi spiritual kokuthi esinye isikhathi uzothi hayi inkosi sikhona ukukhuluma nalokweshumi kwethu kokuthi hayi uNkulunkulu nawe uyabona 1 2 3 4 ufa kwakona lokho nokuthi hayi esikhathini lesiningi sesiye sishumayeza nathi nondla abafundisi abantu abaningi bakhuluma lelo language leyo not knowing ukuthi sithola ukuphila ngoma masowudlelo kweshumi kusho ukuthi sowufile vele futhi ke nalokuphuya nje siyadibangela thina. So mase kuta la when it come to First King lapho kokuthi umama lona kuyasikhombakalisa ukuthi ngekulalela umprofeti akuzange kwabe sesokuyaphela, kwabe sesokuba kudla kwemihla ngemihla kwahlala kukhona ngaso sonke isikhathi until kwafika lesikhathi sekuvuna, ngoba liyasho lizuthi akusikhathi sesomiso kwakhe ke kwabe sakusapheli kwahlala kukhona ngesikhathi sonke sekuphila kwakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen bazalwane. Khona abazalwane bese Facebook ad. Injalo bazalwane indaba from last week. Praise God. Ukuthi sathinta le ndaba yesecrecy. Amen bazalwane. Angithi manje kwakucacisa bazalwane ukuthi inhloso kaNkuluNkulu kuleyo ndawo yayithini mangabe ekhuluma kanjalo. Amen bazalwane. It wasn't to cause a frustration when it comes to administration of the offering, but into kwakuliwa nayo kwakuyilento leyo ukuthi umuntu enze into ngoba naku efuna udoboko lwakhe. Amen bazalwane. Wewe uzonikela ngoba naku ufuna ukubukwa wena ukuthi unikela kakhulu. Yabo, thola uyaphuma uyasuka mhlambe ngenze example usuphethe 200 rand uyawuphepheza kanje ufuna ukuthi ubone ukuthi hey iyashaya lenceke le, yabo. Then now that's a problem because lento futhi usuyenzele ukubukwa nodumo lwabantu, yabo. Noma unikele kakhulu hayi mina ngifuna ngizonikela amadlule bonke, yabo, ngoba manje usunento ukuthi ufuna ukubuka ukuthi hayi uncontho yanikela sibanibani yashaya sibanibani, no, yabo. Noma wena khona into uNkulunkulu akuthinta ukuthi hayi awunikelele umzalwane othize into ethize, mhlawumbe for example amnikelele le suit yakho. Usuyamnika isudu, usegqoka isudu umzali uthi yabo yayibona inhle kanjani isudu engiyinikeza yona, yakusetha man, yabo. So lento sengisho, so sengisho sinaba nabazalwane bakhona, hawu hey kanti uzanye wena, ngizaye ngimzamile umzala, yabo. Nawe yabo le nto leyo ukuthi like manje ayisabhalansi kahle, yabo. Ukhuza lemikhuba enjalo ngoba as much as ngabona ngathi into efafethu kodwa into eyenzakala. Amen bazalwane. We omunye isicathulo yazi isicathulo ufanele usiphorishe phela isicathulo wena mase sumnikezile mawuze akasipholishile okwakhe lo, yabo. So yazi sibiza kabi isicathulo leso, so so mfayile I know, yabo. So now basically what God is into alwa nalo ukuthi hayi awungathi mangabe unikela mase wenzela udumo lwakho noma yabo kube nokuncishana phakathi nayo yonke lento le, no, masunikele nikelile and it's gone, yabo. But now into engithi ibisikenzeka ukuthi thola mangabe sinikela kanje then it's important ukuthi siqonde ukuthi there is administration that goes hand in hand within the offering. Sabuka ngokwezwi, angithi bazalwane ukuthi ngokwezwi nakho laphana uJesu wayebona ukuthi banikele kanjani, angithi bazalwane, njengoba kwazi ukuthi athi lo umfelokazi wena unikele kakhulu, hayi ngoba umfelokazi wayecompete nabantu, engacompete namuntu, yena wayeze unto God. Amen bazalwane. So the same thing that masinikela, so sinikela unto God, we're not competing with anyone, but the important thing is inhliziyo yakho mayiphelele kubani? kuNkulunkulu, and whatever you do ungayenzi ngoba uyenzela udumo lwakho. Amen bazalwane. Because uNkulunkulu uyabona enhliziyweni yakho ukuthi kwenzakalani kuwena, yabo, he can see that. But now as part of administration saveza ukuthi siyasicela ukuthi abazalwane ababhale. I-reason size ababhale senzela ukuthi sikwazi ukuthi sihlele kahle umnikelo ngendlela ukuthi njengoba lisho uNkulunkulu ukuthi akekho wayokuningi kakhulu engekho futhi oswelayo, angithi bazalwane. Now njengoba engekho nokuningi engekho futhi oswelayo, it's important to be able to identify abazalwane ngenzeka banama challenges, because ngangaba yibona bonke abazalwane who can come forward ukuthi nginenkinga, but we'll be able to identify even from iminikelo ukuthi ayi yazi asikaze simbone ubabunqayi eza nomnikelo, mhlawumbe khona i-challenge anayo, yayibona into leyo, and then mase liyakwazi ibandla ukuthi lingenelele esimeni abhekene naso. Amen bazalwane. Sikwazi ukubambisana, angabikho umuntu ozothwala kanzima whereas sindawonye la somndeni kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Saveza nenye into ukuthi kulokhu uNkulunkulu asuke sithembe ngakho akekho ozothi lokhu kungokwami, ngobani? uNkulunkulu osuke kuthembe ngalokho, and mayekuthembe ngakho he is expecting you to manage it properly. Amen bazalwane. Shuthi ngayo amazwi ukuthi uzothembeka mangabe ethi lapha njengoba sasiveza ukuthi imali iyithuluzi, mayikhomba lapha fanele iye lapha fanele iye khona isebenze. Amen bazalwane. Ungabi nento yokuthi hayi ngeke imali engaka, yabo, because now i-problem njengoba nisho ize ukuthi uthando lwemali luyimpande yesono. Angithi bazalwane niyakwazi lo, hayi ukuthi imali iyimpande yesono. Haleluya. Niyayizwa le nto leyo? Uthando lwemali impande yesono. Imali siyayidinga ukuthi isebenze as a tool, yabo. So ayikho inkinga ngemali, kodwa inkinga isekutheni uyithande, ngoba uma uyithanda kusho ukuthi siyasuka esandleni isiyaphi enhlizweni. Uma isesenhlizweni ke ususenkingeni, ngoba ubukhona bemali enhlizweni sithatha indawo efana bithathwe uNkulunkulu, futhi sizombangisa manje ebuNkulunkuluini bakhe in your life. Amen bazalwane. That's why we give imali away, yabo. Give offering. Offering is basically yenzani? Idala ukuthi inhliziyo yakho isokeke. It's a circumcision of the heart, ukuthi inhliziyo ingabi nothando lwemali, ngoba lolo thando lolo luzosho ini? I-distraction yakho. Praise the Lord. So now that's why it's important ukuthi uthembeke emnikelweni, because uyabusiseka by so doing, yabo, and wena futhi you are saved as a result of that. So ukuthembeka kwakho kubaluleke kakhulu. And sabuka nendaba ukuthi hey, now we need to ukuthi uthembeke ngendlela yokuthi uqonde ukuthi God is aware of everything. Bafa labantwana baNkulunkulu lapha, uAnaniya noSafira. Amen bazalwane. Bafa, they died because they failed ukuthi bathembeke. In our lives also we can invite death. If ukuthi we fail ukuthi sithembeke kuNkulunkulu njenganaloku yena as. Amen bazalwane. Just you don't do this unto men, but you do it unto God. So thembeka kuNkulunkulu wena and you'll see the results of ukuthembeka kwakho. Praise the Lord. And then sabe sesithinta nendaba yani ye first fruits ukuthi okubalulekile njengoba lisho lapha, if the first fruit be holy, the lump also is holy. So kuloko kufinyelela kuwena, make sure ukuthi ukuze ugweme angithi khona inkinga ekuyenzeka ukuthi hey, yazi umuntu vele axine izikweletu eziningi nezimo eziningi, manje angangisakwazi ukunikela, yabo, kube ngathi into eyamukelekayo leyo. Amen. And it's a problem, a huge problem. Kanjani na iyinkinga lento? Ngoba the time you do that, kusho ukuthi usungasawungcwelisanga ini lokho kusesandleni sakho. Amen bazalwane. Angithi if the first fruit be holy, the lamb also is holy, meaning the time mina emnikelweni lokhu kufinyelela kumina, mangiqala ngomnikelo, what I have done, I have now purified or sanctified lokho kusele. Amen bazalwane. Ngikungcwelisile manje okunjani okusele. Uma ngikungcwelisa, what am I doing? I'm actually causing ukuthi akube protected. Amen bazalwane. I'm saying le anointing, yathi phela khona anointing inzima kabi bazalwane. I-anointing of the feeding of the 5,000. Amen bazalwane. Nayazi le anointing le. I-anointing yokuthi kade khona ofisha ababili nolofu abahlanu kuphela. Kodwa kwadla inqwaba yabantu. Hallelujah. Khona amandla uNkulunkulu ayizivezela wona lapho, which are available in Christ Jesus our Lord. Amen bazalwane. 2 fish, 5 loaves. How many fed? Nqwaba. 5,000 men, singakabali izingane ama family men 5,000. And then okwasala kungakanani? Abangaki? 12 baskets. Amen bazalwane. Okwasala after how awushongo yini wena ukuthi ofisha ababili nolofu abahlanu, manje o 12 baskets thini indaba la 12 baskets? So now you need to understand ukuthi iformula yokusebenza kwezinto uma ngabe kuziwa embusweni kaNkulunkulu akufani nasemhlabeni bazalwane. Khona isayensi, angithi isayensi yala ne-maths, isayensi ne-maths yala emhlabeni ayifani nesayensi ne-maths yasekhaya. Praise the Lord. Ingakho ngeke kuze kukwazi ukuchazeka ukuthi mawuzoza uma ngizichaza manje kwenze kanjani, ngeke ukwazi ukuchaza. Kodwa engikwaziyo ukuthi sidlile sasusa kwasalo basket about 12. There was more than enough. Engikwaziyo there was more than enough. We gave it unto God and then there was more than enough. Amen bazalwane. Injalo indaba. But now isekutheni, will you believe and do as uNkulunkulu esho, noma uzofuna ukuthi hayi mina yabo? Because now understand, kade beshawa inyoka ehlane, akusibona bonke ababheka inyoka yethusi le ayibekiwe. Khona yabashaya inyoka, walibala ukubheka inxeba, eyi yangishaya, yangishaya, eyi yangishaya kanje, ngizama ukubhandisha, kodwa kwathiwani? Kwathiwa fanele ubophe intambo, ngizama ukubopha intambo, yabo, wafa lo muntu. Eseyibophile intambo le, wafa nentambo yakhe eyibophile. Because now they try to use ama means asemhlabeni and fail to follow the instruction uNkulunkulu ayishilo. But bonke ababheka inyoka yothusi benze njani? Basinde. Understand enye into bazalwane. When it comes to the divine supply of uNkulunkulu, ngifuna ubuye ubuke nale maths le eyenzeka lapha eJericho. Kade kuyindonga zeJericho. Makuyindonga zeJericho akuzange kuze kusebenze ama drill nama grinder nama jackhammer. Akusho ukuthi hey indoda nendoda iphatha ijackhammer ingenele udonga. Noma iphatha u4 pound sikushaye lo donga. Namashuzolo, yabo? No, that wasn't the direction. Kodwa the natural direction would say that, angithi. But now ngisengenza ukuthi bazalwane understand ukuthi mangizoba kwi instruction ne direction kaNkulunkulu, It's important. You don't need to understand everything ukwenzeka kanjani. Wena bamba okwakho, bamba position yakho. And then uzombona uNkulunkulu enza ipart yakhe. Because he told them what to do. Wabuza uJoshua wathi, wena ndoda unathi noma against us? Are you for or against us? Wathi yena hayi, azange ukuthi is for them or against him. Wathi yena kodwa yena ni u-captain of the host. Yabo? Of God's army. Yabo? So now ithini leyo nto leyo? Ithi yena umele ini? Izwi laNkulunkulu. Nina, if you will comply with izwi laNkulunkulu, then you will reap the benefits thereof. If you don't comply, then kanjalo futhi nemiphumela yalokho. Yabo? So yena into ayisho ukuthi, I'm neither for or against you, but mina ngimele izwi laNkulunkulu. Wena who will decide whether you are for or against izwi laNkulunkulu. So lezokwazi ukuthi ubone ini? Imphumela kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. So bazalwane, ngiyafisa kakhulu ukuthi sik understand lokho, because when we understand what we've spoken about up to this point, kuzosiza lokho ukuthi sibe kwi position where singeke size sisilele kulo uNkulunkulu akufuna ukuthi akwenze ngathi, because there are great things and I've seen them, izinto uNkulunkulu afisa ukuthi azenze ngomunye nomunye ngathi njengoba sila and us as a church kule community le. Kuzokwaziwa ukuthi makuthiwa uJesu Kristu inkosi, ukuthi sokhulunywa ngani, yabo. Kodwa it will take each and every one of us ukuthi athembeke kulo uNkulunkulu akulindele. Amen, bazalwane. Phela angithi sakhumula sibeza ukuthi makhulunywa ngebandla, khulunywa ngobani? Khulunywa ngathi thina omunye no, we are the constituents of in ibandla. So mangabe kufanele kufanele icebo nenhloso kaNkulunkulu ngebandla izofezeka, ngoba izofezeka ngathi, ayikho omunye. Praise the Lord. Ngiye ngaveza, abazalwane, ukuthi if there are questions about any of the steps, if there are testimonies angaqhamuka ukuthi, hey, mina there's something engifisa ngiyisherishe esingeke ngayibona uNkulunkulu eyenza pertaining to umnikelo in my life, I will take those. Amen, bazalwane. I know ukuthi khona the practicality of this, of ukunikela, I think it's important ukuthi sikubheke, bazalwane, in the absence of any questions or testimonies at this time. But I know even if we may not have ama testimonies manje, ngicabanga okunye abazali babuka nesikhathi ukuthi isikhathi esihambile. I know ukuthi ezisiqhubeka ama testimonies azaza, and ngifisa, abazalwane, futhi don't be shy, amen, ekutheni mangabe usubonile kwenzeka in your life, ukuthi make sure ukuthi uyeza phambili and you give thanks to uNkulunkulu ngalokho waveza amandla. Amen, bazalwane. And understand ukuthi indlela azongenelela, angangenelela nakwezinye indawo, cause enye into esibuye singayinaki, wena will expect ukuthi hayi, cause I've given, kufanele kwenze. Mawutshalile awusho ukuthi kusasa kuzobe usuvuna. Amen, bazalwane. At the same time futhi, kuyenzeka futhi kube yini? Kuba mushroom, ama mushroom. Yazi ama mushroom wenza njani? Vele kuqhume nje kade kade kakhulu sekukhona. So what I'm saying is don't be in a position ukuthi usulindele ku immediate. At the same time akusho ukuthi immediate ngeke uzivenzeke, yabo. Konke kwenzeka ngohlelo nokwecebo nentando kaNkulunkulu, but wena okwakho thembeke enkosini and then you'll see the results of that. Ngifisa ukucover ama individuals awu3, bazalwane, imibuzo nje engiyitholile ke mina by the Spirit. Amen, bazalwane. U1 ilo ukucacisa ukuthi umuntu oyi-student, oyiskola noma ongasebenzi is how do they benza njani bona, yabo? How do they comply nalento uNkulunkulu ayilindele? Qaphela lokho kufinyelela esandleni sakho. Amen, bazalwane. Ngoba noma ngathiwa awusebenzi noma uyi-student noma uyischolar, kodwa khona ukukuthola ulokho okutholayo, yazi ukuthi khona imbewu ebhanga. Amen. Yazi ukuthi khona imbewu lapho kulokho okutholayo, and don't be in a position ukuthi ufake konke wena, uzongena enkingeni uthi vele angisebenzi, kuyaziwa angisebenzi, benginikelani? Uzongena enkingeni, you'll die, because now usho ukuthi uzayithanda lelo gumbi longasebenzi. Thembeka kuloko kufinyelela kwena, inisi uNkulunkulu emuhle empilweni yakho. Praise the Lord. Ngale ndlela le echazwe ngayo bazalwane, procedure. And if uthi there is anyway la usala khona umuntu, "Ay, angikho clear kahle lapha," we are available, will be able to assist and give you direction. Mhlawumbe omunye umzalwane ngathi yena ufisa uku-assistwa on a one on one basis, mhlawumbe la nginga-arrange kanjani, nakhona futhi we can assist, bazalwane. Amen. And then madlula lapho size kwabanjani aba-employed, ukuthi mina ngiqashiwe, ngiyahola ekupheleni kwenyanga or ekupheleni kwesonto, whenever, yabo. Lo oqashiwe oholayo, uma ngabe uhola kuloko kusuke kufinyelela kuwena, make sure ukuthi uqala, angithi vele njengamanje uzobe usuyinqumelile ukuthi wena how much you are giving, angithi bazalwane? So qala ngakho ukubuyisela eceleni. Yabona nje kuma apps noma ama account, mhlawumbe angenza example ngami mina, ku account yami ngikhona le i-account eyi-main account la ngena khona imali, mase khona amanye ama-account wavula o-savings, obani laba asebuceleni. So nginayo i-account engazi uma ngingena imali, i-account ye-offering. Ngithi even though ngingaka uthola ukuthi angakayisendi ukuthi sengiyisendile, but at least isi out of the mainstream, siphumile, yabo. Kokunye nje kuhle kakhulu manje wasekhona ne-account, sungakwazi ukuthi uyifake straight kwi-account. Angithi ekuqaleni beyokuthi fanele ngiyibeke, ngiyoyikhipha, ngihambise enkonzweni. Hhayi, manje sungavele uthi suka nje faka account, hlukane, uyazi usuqedile. What you have done now, you have sanctified ini, the lump, isinkwa sakho sokudliwa, and lapho uzothatha kuvikeleka izinto ey'ningi obuzoyithola ubhekana nazo, ngoba one of the things eyavela, nisakhumbula velani bazalwane, ukuthi even if kuthiwa wena awuthembeki uNkulunkulu as you should, kodwa le mali izosuka vele kuwena, izohamba, kodwa manje sihamba ngaphandle kwesibusiso. Kodwa wena ukuhamba izohamba, khona into ezovele yenzeke nje, khona into ezokwenzeka even more so. So it's important, bazalwane, ukuthi niqonde lokho, yabo. So but now indaba sekutheni wena fanele uthembeke, uthembe uNkulunkulu ukuthi ngempela mangabe ngiyisa kuNkulunkulu sikhona isibusiso, because if you don't, uzobona khona into ezokwenzeka kakhulu kakhulu, into ezo angimanje nje mangabe ngenze example, mabe kuscama wena konje, iliphi ozomangala ukuthi hayi, ngathini, isibindi sokuthi uthi wena mina angisi ifoul, uzosho kanjani ukuthi ifoul? Because akasiyona ifoul kuwena, kuzobe kuwukuthi wena uyifoul, eh. Niyayibona le nto bazalwane? So now that's why it's important ukuthi uqonde ukuthi angimuza ukuthi hayi nje mina, hey, akulungi nje mina, hey hey, hey, mina nginamabhadi, yabo. Ziningi izinto ezishiwa abantu, hayi nje mina yazi ivele ingene imali ingazi ukuthi iphelele phi, ngingazi, yabo, ingabi nento engizoyikhomba ukuthi kwenzekeni ngayo. Angithi bazali, niyazi into enjalo yenzeka? You are protected from yonke leyo mkhuhlane enjalo, yabo. Praise the Lord. So you need to be aware of these things ukuthi you choose ukuthi ufuna ihambe ibe nesibusiso or ukuthi iyasuka nje without isibusiso. You will choose ukuthi kuba kanjani. But if you say God first, then you guarantee ukuthi isibusiso sikhona. Amen bazalwane. And kokunye ungathola ukuthi usu uthe God first and then muze uyabuka ukuthi, hey, yazi bekusafanele mhlawumbe kube khona nemali yokugibela. Ngathi ngenze, yabo, ngenze example ukuthi, yabo. So now it's yabo, lezi zinto zibalulekile bazalwane, si understand ukuthi life is spiritual. Amen bazalwane. Life is spiritual. So uNkulunkulu uyakugcina, ugcina ukuthi you don't find yourself in a position where uba ne-lack mangabe uthembe yena. He makes it, it becomes his responsibility to ensure your well-being. Amen bazalwane. So ukumthemba uNkulunkulu, and ukumthemba kwakho, you will not disappoint be disappointed. That you can be sure of. So ke ile kade ngisachaza lo oqashiwe lo ukuthi qala ngoNkulunkulu first and then okunye sekuzobonakala, sekubona, yabo. Even if kuthiwa ufike wathi ngiqala ngoNkulunkulu and then usuyabona engathi kuyashoda emalini uzogrosa ngayo, ungakhathazeki, ungakhathazeki, themba uNkulunkulu, uzovela uthola isimanga. Uthi uyongena esitolo, khona into ekuyenzeka, ngisazi ubani ngixoxela ukuthi wangena esitolo, wafika wagrosa, wagrosa, esegrosile kwathiwa angazi yini, khona i-competition ethize ethize. Njengoba wena okwakho ngazi ku angazi senze example, ngazi kuthiwa mhlawumbe 100th year celebration, ngoba you are the 100th customer, igrosa yakho yonke le imahala in celebration of ilokhuzana i-100th birthday yesitolo. Hawu, uyithole, hawu, sekunjalo, yabo. Ngenze example ukuthi izinto ezenzakalayo, hayi, angikhulumi nganekwane labazalwane, yabo, but mawuthemba uNkulunkulu vele kwenzeka izinto because you are now expectant ukuthi hayi, uNkulunkulu khona into azi ngeke, ngoba mina ngithembekile, ngeke ngize ngilambe, ngeke ngisale ngidingwane. Amen bazalwane. Alright, ngifisa ukucacisa lena le yalo oyisebenzayo. Amen bazalwane. Self employed or a business owner. Amen bazalwane. I think it's important ukuthi sibe clear ngalezi zinto lezi ukuze singesilimali. Mina ke sengagqimeka kaningi, yabona nje lezi zinto engikhuluma ngazona bazalwane nengiyisherisha nani, mina ngineyingozi enzima kabi engabhekana nazo ngokuthi kungabi clear some of these things. And well, some of the things you learn from experience, but khona into ekuyenzeka, uthola ukuthi ingane umama uyayikhuza, ethi, "Hey mntanami, ungakwenzi ukuthi nokuthi." Thina sashayeka, yabo. Mase ingane ibe nento ithi, "Awu, wena wahluleka, manje uzotshela mina," yabo. Mise nagcina ishayeka khona same place. No, there's no need ukuthi ube kanjalo because mayingalalela then ingakwazi ukuthi ibe safe from ingozi yathola ini unina nomzali. Now when it comes to the ndaba ye-business ownership noma self-employed, angithi kunemali engenayo kuwena. Le mali le mayingena, ingena kukhona imali esuke isiphumile. Ngenze example, mangabe nje njengomgcoda nje ubhodlonabo unesitolo, mawudayisa lapho khona imali ephumayo kani yokuthola ini stock, angithi? So le mali yokukhipha, yokuthola istock, imali esuke imali outlaid, shuthi i-expense, and mawune le mali expense, mase kuba khona imali eyi-turnover oyitholayo from ukudayisa kwakho, yabo. So senze example, ukhipha R100 ukuthenga istock, kodwa uma usudayisa wathola u200, yabo. So uma ngabe usuthola u200 ekudayiseni kwakho, kulowo 200 loyo, angithi do you realize bese khona u100 rand vele obusukhiphe upfront? Okusho ukuthi kahle, as much as kungena u200, kodwa wena imali oyitholile kweyakho u100, not 200. Ngobani? U200 bekuyi turnover, but u100 iwona onjani oyi-profit. So within i-profit, okay, understand enye into ke futhi ngifisa ukuthi ibe clear la. Within i-profit then you'll give, but ngikhonto ngifisa ukuthi ibe clear kwi-profit. Ngiyazi le I apply kuthina zonke, but ngifuna si-understand cishe futhi uNkulunkulu kodwa he's ushering us there, mhlawumbe zonke sobe siqine amabhizinisi ingenini, yabo. Kuma angithi manje ngenze mangithi R100 or R200, I'm just in a nutshell, but understand ukuthi kunama expenses amaningi. Kulama expenses khona ama expenses e stock, khona ama expenses okukhokhela ini, okuhola kwe-staff, even nokuhola kwakhe as i-owner of ilo, because phela kusho ukuthi imali engena esitolo isekweyakho yonke, uyayisebe. No, now uyahola from le mali esuke ingena as a business owner, right? So nemali eyiholayo wena, kube khona imali ozoholela ngayo staff, kube khona imali ye-stock. So yonke leyo mali leyo, angithi ama-expenses ayiphumi, kube khona even nanemali ye-tax, taxman, yonke lento le iyaphuma, yonke leyo mali yama-expenses, and then usale nemali ekuthiwa yini? I-profit. So kuleyo profit leyo, then that is where you give from. And uNkulunkulu wangambulela imfihlo enkulu engangayazi, ngathola ukuthi khona indaba mangabe kuziwa kumuntu ke lo business owner, khona ni khona, ngizosebenzisa amagama amakhulu, khona i-juristic person ne-natural person. Amen bazalwane. Silwane esini leso? You see, i-juristic person ikhuluma nge-entity. You have the entity, ukuthi i-entity noma ibhizinisi nalo ngokwalo liyimele, fana njengomuntu, the business. Amen bazalwane. And then angithi mina ngiyahola ebhizinisini, mase nami mina as a natural person khona engikwazi ukuthi ngiqhamuke nabo. So now for the business owner to make the business relevant, because I think, I'm not sure abazali ba-aware ukuthi khona inkampani ngike ngaba nayo, and then leyo nkampani yaba le inkinga, yaphela, nya-finish, yabo. Mase sengibuza uNkulunkulu ukuthi kwenzeke kanjani lokhu, wayesethi the entity was never relevant to the kingdom. Benginikela nje mina Nkosi, wathi wena ubunikela ingakho ungalambile even though inkampani ingasekho. Kodwa inkampani yona ibinganikeli. Ayikho into ekade iqhamuka ivela ngayo embusweni. The company was not connected. Mina bengi-connected as an individual, but not the entity. And then that led to the destruction of the entity. Uyaphela. Because it was not relevant. And mina emqondo wami nginento ukuthi, "Hayi, ngoba phela mina vele ngiyanikela kwanele." We're not realizing ukuthi the company is a juristic person. To make it protected and relevant in uNkulunkulu, it also must give. Amen, bazalwane. So njengoba nayo ukunikela kwayo inkampani, it connects to the unlimited supply. And then wonke into that applies to me as a natural person will also apply to inkampani. Amen, bazalwane. And then in that way uthola isikwazi ukuthi yenze izinto ebinge yabona nje. Hey, lento yabo, hey, yabo, I know for a fact, bazalwane, lento engishoyo. Uthi ungabusasho mambondo. Yabo. So from doing that, bazalwane, ngasho nje kanje, from doing leyo nto leyo ayi-direct ngomoya ukuthi the entity must also give. Umuntu waqikelela kulokho because now they angithina sebenza ama projects nani nani, as kwenziwa ama projects, kwenziwa ama projects ukuthi each project you must treat it as income, and then kuyona fanele ngikhiphe ama expenses akhona, ngithole profit yakhona, and then from that project it must give. Nayo fanele njani ithembeke. Hayi, qala kokuncane, yabo, qala kancane nje, uma 1000 kanjalo kanjalo, kwaze kwanyukela ezimalini ezinkulu kakhulu, bazalwane, yabo, kangangokuba mase ngibheka compared to what we managed to get through all the years kade isebenza before, njengamanje you'd find i-turnover which is more than 10 times what was happening before. Amen, bazalwane. And then you think to yourself, mangithi more, much more, bazalwane, yabo. And then it's only at the beginning stages. We still go looking at even more things ezayo, because the more lokuthembeka umuntu ekuthembeka. So now entity, the entity gives, and you as a natural person, you also give. And then ekwenzeni lokho uyaqinisekisa ukuthi that business is also sanctified in the way, same way that you are also sanctified, kodwa phela njengoba i-own wena uwumntwana kaNkulunkulu, you as a child of God, it means the same principles must run on that juristic person that are applicable to you. Amen, bazalwane. Ngiyathemba ukuthi kuyacaca, kodwa uma kuthiwa bazakhona la ngacacile khona, sizokwazi ukuthi sixoxe as we go along, even on a one on one basis. Amen, bazalwane, ukuze ibe clear. But masiyisonga nje yonke indaba ikanjalo, bazalwane. And now it's important ukuthi omunye nomunye kithi aqonde ukuthi yini elindelekile and then do as expected. Praise the Lord. Hallelujah. So ke at this time, bazalwane, ngiyafisa nje, I am aware ukuthi today is Offering Sunday and abantwana kaNkulunkulu bese bevivile, be ready neminikelo yabo. So ngizofisa ukuthi at this time sibe sesiyadlulela in closing ilokhuzana isifundo sethu ngokusiza uNkulunkulu, sibe sesiyanikela ke, and then mase siyakhuleka ndawonye sonke, giving thanks to uNkulunkulu ngeminikelo. Ingakho ngithi say the offering be right at the end, and then njengamanje vele sonke sekuclear kuthina sonke ukuthi yini elindelekile, fanele senze kanjani. So we do ngale ndlela leyo uNkulunkulu alindele ukuba senze ngayo. And the good thing is nane account ikhona. Uma ubona ukuthi ayi, bengazange ngize ngiphathe ucash owanele, shuthi bese ngiyirobha, cishe sangirobha isitha, then you can always send kwi-account and ube covered. Amen, bazalwane. So bengizofisa ke at this time, bazalwane, ukuthi ke mhlawumbe siqala umhlabelelo and then we can bring our offerings.